Namhlanje sizokhuluma ngamaphupho asho isichitho ukuthi uma uphupha iphupho kanje lelo phupho lisho-ke isichitho. Okokuqala-ke ngicela ukuthi ushaye subscribe mlaleli ukuze ungaphuthelwa-ke mhla sengifaka enye ividiyo. Amaphupho esichitho, ukulalwa umuntu kube nzima-ke ephusheni ukulalwa-ke isilwane, lelo phupho nalo lingaba yisichitho. Ukuphupha amakaka uze unyanye impela ephusheni kusho-ke isichitho. Ukuphupha izimpethu, sonke siyazazi izimpethu akuzona-ke iy'lwane ezithandekayo, ziyanyanyisa, zisho-ke isichitho uma uziphupha. Ukuphupha ungena odakeni olumnyama uphume usungcolile, lokho-ke kusho kubika isichitho nakho akusilona iphupho elihle. Ukuphupha uhanjwa izilwane nalokho futhi kuyisichitho. Ukuphupha-ke ukubona umuntu onqunu eziveze nje zonke-ke izitho zomzimba zakhe, lokho-ke kuyisichitho, kuyibhadi elikhulu. Ukubona-ke amaqanda abolile ephusheni nalokho futhi kuyisichitho, kuyinto nje embi. Kanti-ke mlaleli, uma-ke kuthi awukaka-subscribe ngicela ushaye u-subscribe ukuze ungaphuthelwa-ke mhla sengibuya ngizochaza-ke elinye iphupho abantu abazolibuza la kwi-comment section.